sithi sizophakamisa izandla zethu kakholo sikho esithebe sikudumise Matthew chapter 2 verse number 19 and 20 19. Verse number 19. Kepha uyarade sefile. Bheka. Ingilosi yenkosi yabonakala ngephupha kuJoseph eGibhithe yathi, "Vuka uthabatha umntwana nonina uyezweni lakwaIsrayeli ngokuba sebefile ababezingela ukuphila komntwana." Vuka uthabatha umntwana uye kwaIsrayeli ngokuba sebefile abazingela umntwana. Haleluya. Uzosho nje nawo mazi lawo babumthweni bese ngidlalela phansi ukuthi nje vuka uthabatha umntwana uye naye kwaIsrayeli ngokuba nje sebefile abazingela umntwana. Usaqasheleni thandaza mama. Nongiyise wenkosi yethu Jesu ophilayo. Asiyazi ukuthi ukukhuluma kwakho akufani nokukhuluma kwabantu. Ukukhuluma kwakho kunamandla kunokuphila. Baba wethu oyingcwele, khuluma nathi uNkulunkulu, khuluma nezimpilo zethu, khuluma nezinhliziyo zethu. Dala kungekho kube khona. Wenzela ubuhle nokudunyiswa kwegama lakho zolo namhla naphakade. Amen. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Vuka uthabatha umntwana ngoba bebezingela sebefile. Ngiyalibuka lana bazalwane malithi vuka kusho ukuthi bazalwane likhuluma nomuntu obelele. Haleluya. Lo muntu lana wahamba wayoqasha eqashela abazingeli. Amen. Wazwaba nendawo lapha lalakho. Shuthi lo muntu lona wayese kwi-comfort zone kuleya ndawo ngenxa ukuthi wayese nendawo yokulala. Haleluya. Amen. Amen. Phela ukuze kubonakala ukuthi ucomfort kangakanani ubonakala ngokuthi usuzowa nekamero lakho lokuthi lapha ulala khona. So ngenxa ukuthi bebezingela umntwana uma ifika ingelosi lo muntu lona imtholulele. Haleluya. Imtholulele and ulele uphethe umntwana. Ngoba kuyenzeka uhambe naye ngenxa ukuthi uyabhaqa ukhona la ubhaqa khona kunabazingela ngithi. Kukhona la ubhaqa khona uhamba ubhaqa uzugcine uhambe ugcina ulala.
Hallelujah. And mawulele kunezinto ezithathwa kuwe ngenxa ukuthi ulele. Hallelujah. Abakhuthuza kamnandi mawulele. Abaqhekeza kamnandi mawulele. Mawulele kuyokuba khona izinto eziphinde zilahleke kuwe ngenxa ukuthi ulele. Hallelujah. Ikhona ibani. So lo muntu lo wayelela bazalwana uJoseph. Uma lelo Joseph ingelo siyafika phakathi nabo nakho ukulala kwakhe. Ithi namhlanje usezukulala. Itazongenzela yona namhlanje wena wenze njani? Vuka. Mawuvuka bese ungenzela into bese uthabatha umntwana. Ngoba kuyenzeka uvuke but umntwana yena ungamthathi. Abanankinga nawe mfundisi umshulane angifuna ukuqamba nawe but into abanankinga nayo umntwana laba basingelayo ababuka isiqu sakho abanendaba nesiqu sakho ngingavela mina manje abanendaba nami kodwa into abanendaba nayo lento engaphakathi lento engiyithwele abanendaba nayo. So into kumele ngiyenze mina noma ngavuka ngihambe mina bathi mangihamba ngashiya umntwana kwingozi ngenxa ukuthi umntwana uyena ofunakala and umntwana is a future. Umntwana ndiyona into yamanje but into ezayo abazalwane. Umntwana izinto ayiphethe akaphethe izinto zamanje uphethe izinto zama-generation nomntwana akhuluma ngayo. Nomntwana umphethe lona ofunwayo awuyena nje umntwana is not the originally or ordinary child. It's not the ordinary one but owekethele. So njengoba uwekethele you understand ubhaqile but from today yazi ubhaqile nalawo waphuma khona ngoba bebefuna yena nalawo wahamba khona uyazi ukuthi challenge uye and awazi lelo ukuthi uzomfikela kanjani kodwa namhlanje there is a prophet uthi namhlanje wena vuka uthatha umntwana wakho laba bamsukela usebefile ngicela ukuthi uma uphindele emuva angeke usababona ngenxa ukuthi uvukile wamthabatha wasuhamba nawo lalela izwi lesiprofethi. Hey bazalwane. Amen. Umntwana lona umphethe is very important. Yeah. Ubaluleke ngendlela eyisimanga. uJosepha ukuzavele ukuthi unguJoseph ukhona. Yeah. Nokuthi ukuzaziwe kangcono waziwa ngomntwana. Hallelujah. Amen. uJosepha waziwa ngomntwana. Ngolunye usuku bayahamba baye ethempelini. Lithi iBhayibheli bathi mabe ethempelini nalo mntwana lo abantu bebelethe izipho. Izipho bezingayi kuJosepha bazabe but belethwele ngenxa yomntwana. Likhona ibanga. uJosepha ureceive izipho. Amen. BenoMaria. But lezipho abayireceivayo is not for them. Ingenxa yokuthi bahamba nomntwana. Lithi iBhayibheli babethi mama ebheke ethempelini abantu babebona uJesu babethi wosana. Encane bese bekhipha izipho. Beyithiphele obani uJosepha noMaria ngenxa kaJesu. Lithi iBhayibheli bahamba naye base ngolunye usuku bamshiya ethempelini. Bamshiya babebuyela emuva. Into abayirecognize ngayo ukuthi bamshiyile ingenxa ukuthi abantu abasayikhipha izipho. Hallelujah. Ingenxa ukuthi abantu abasayikhiphile izipho babeyikhipha ngenxa yobani ngenxa kaJesu. Kunezinto ongasayimukeli inkinga umntwana usele. Makusela umntwana uzukuthola lutho. Bazalwane wonke umuntu olana ukhulele uphekho into ayiphethe uma iphethe kahle uyamukela ngayo. Amen.
Mangifuna ukulanda something. Mangifuna ukulanda, mangilanda nje into zami. Angisalandi manje ngami. Sengithumela umntwana. Yep. Oh, bazalwane. Jesus. Amen. Ngithumela umntwana. Yep. Uyena ungilandelayo. Because of yena mina naye sikanje. Amen. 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 Mina naye sikanje. Ayikho into eyongiphazamisa phakathi kwami naye. Izipho ngiyithola ngaye. Once kwangavela yena ngitholi lutho. Njengoba ngimile lana kumele kuvele yena kungaveli mina. Ngoba makuvele mina konke ezokwenza, konke ezokwenza makuvele yena, konke uNkulunkulu azoyenza. Ukuma kwami kunganilimaza kodwa ukuma kwakhe akunilimaza. Ukukhuluma kwami kungakubi kodwa ukukhuluma kwakhe angeke kube kubi. Ukuhlabelela kwami kunganilimaza kodwa ukuhlabelela kwakhe. Abazingeli bafile. Ngizokutshela leyo nto ebusuku, abazingeli Bafile. kunabantu engiyobalalisa ubuthongo namhlanje bishop. Khona abantu abawulala ubuthongo ngenxa yokuthi abazingeli bafile. Nalona uhlangana nawo umbona ukuthi akafunda, hayi ukuthi ubekafuni lento kodwa namhlanje uyafa. Kunamathuna engizowenza namhlanje ngenxa abantu abazingela lo mntwana. Wena solale nje abasihlangene kanjena namhlanje bayafa. Namuntu. Ukhuluma ngabe emsebenzini namhlanje uyafa. Ulabahaya. Akafuna uphumelele namhlanje uyafa. Ushala. Abahlanganyeli nabangapheli. Uhlanganyela kanjani labantu esibabulala manje? Namhlanje nge-athethe. We go to elevate. Siyakhuphuka, siyanyuka. Okwakho ukuthi uthabatha umntwana. Mayingangwathile mengwathise. Masifezele umnqunu bakhe. Membathise. Umfihli umntwana emakhazeni. Bazalwane. Kunabantu asebekhathele. Bese kuhlungu ukukhathala. Uthi njalo. Lona umelana nami lo. Lona njalo umelana nami. Angazi ngenzeni kuye. Namhlanje akafe. Ngegama likaJesu. Namhlanje akafe. Emsebenzini namhlanje akafe. Emphakathini kuthi namhlanje akafe. Mind you, uMaria noJoseph babengekho
awuyikhethelanga uJesu. Ngicela ni-understand. Le nto yiyo awuyikhethelanga. Le nto abakubuyisela yona awuyikhethelanga. Le nto abakakufuneli yona awuyikhethelanga. Wena awuyikhethelanga. Satan namhlanje stop it. I want to fly. I want to fly. Siphakame sime ngeenyawo. I want to fly. I want to fly. I want to fly. Masiphuma la. Obe befa bonke. Lo wathatha iCV yakho wayigqiba ngeke phindle. Prophet kaNkulunkulu phambi kwenu ngiphakamisa iduku thanga Mose ngithi namhlanje lwandle vuleka akangibikho yona phambi kwakho. I use the authority xa ukukulengisela bakwanamhlanje ngithi ya. Haleluya. Ukhathalwa ngiyakuthakatha. Ukhathele manje silasekile. Abantu bayisikila zonke inkoloso namhlanje inkoloso lapha. Hayi bayafa. Lento bangumsindo ebusuku ngicela ukuthi lento bangumsindo bayiphinde ibuye namhlanje. Uyitshela ukuthi wena ufile. Angisakwazi ukuphila kanye nawe. Angisakwazi ukuphila kanye nawe. Angisakwazi ukuphila kanye nawe. Jesu langa lompe akunyama uyabheka noma ubhekela umzali wakho noma ubhekela nawe uthi uyazama kwatholakala ukuthi khona ababophayo abantu baboshelwa kokhokho khona into yabo nawe uthi uyazama ngigxeni lapho uyazi kuboshiwe suwatshela ukuthi kuboshiwe wena waphanjaniswele nawe uyazi ukuthi waphanjaniswele akumele ngabe ulawo khona uyazi impilo yakho ikude futhi nalegithi yakho siyakwazi wena ngabe ukude uNkulunkulu wami unesifiwa sini kabi wena kanti walokhu ndizela ndawonye kwenze njani ukhona abamile bebephila babulewe namhlanje Oh yes, Jesus. Nkosi destroy konke uzohamba umntwana wami ngiyahamba mawusenjalo uthi Nkosi destroy konke ngizophatha umntwana mntwana uzela ngaphambili Jesus Nkosi destroy konke
uvaleke yonke into. Kunabantu engakungabona bephilile. Kodwa mina kuyiye indawo. Nkosi! Ulala lezi zinto manje. Bazalwane. Kunabantu okumele beye phambili ngempilo. Kunabantu okumele beye phambili ngempilo beye kude. Amen. Ngingayibambezeli. Inaze ndayifaka inhlahla ekhaya. Naze ndayifaka inhlahla ekhaya. Yo. Nkosi uJesu. Shikhathala hayi. Oh, hallelujah. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sikulala nokwaqala khona. Namhlanje sikulala nokwaqala. Ingabe kwasekuhlupheka nobaba namhlanje siyabulala. Ngeke ufane nabo. Sondela bishop. Ufa konke kholwa wena. Kunabantu abazofakaza ngisebenze nisha. Kunabantu abazofakaza ngikhundla ezinhle. Kunabantu abazofakaza ngebhizinisi. Nenza umsebenzi. Noma bethiwa waganga ngemali yakho nodidule. Hayi namhlanje. Noma bethiwa waganga ngale yakho kodwa hayi namhlanje. Phakamisa izandla. Sign of surrender. Sign of surrender. Uthi namhlabela. Ngiziphakamisa izandla zami. Ngabukele kuwe amandla. Ngiziphakamisa izandla. Ngabukele kuwe amandla. Egameni likaKristu Jesu. Vala amehlo akho nje, vala amehlo. Vala amehlo bese wamukela lo mntwana. Thatha umntwana, ungamshiyi umntwana. Awazi ukunqoba le mpi umntwana engekho. Awazi ukumukela izinto lo mntwana engekho. Because mawuna lo mntwana is so very much important. Balakile lo mntwana. Vula inhliziyo yakho. Lo mntwana ubalulekile. Ungabonakali, ungaziwa. Ngenxa yalo mntwana ozobunaye namhlanje. Ngenxa yalo mntwana ozobunaye. Ngisho isitho sakho. Ngisho ukuthandayo uzokubona ukuthi hayi awusafani. Thatha umntwana sekuyakhuleka. Thatha umntwana. Vula inhliziyo, angikwazi ukukhuleka ungabevu. Just open your heart and say, Lord, fill me with the power, fill me with the strength, fill me with the Holy Spirit. Nangu umntwana umvulele. Mvulele ngizobeka izandla. It's just a touch. Bafile sekuyathandaza. Ngithandaza ukuthi bafile. You are free. You are free. Heavenly Father, we glorify your name. Heavenly Father, umuhle. Heavenly Father, ufunyango. Heavenly Father, bulalisitha. Heavenly Father, uyamisa